Sanibonani guys, igama uNqobeleni Buthela Mazubela e-homecoming ngomhla ka-25 March. Mankanyana-ke guys uvuka ekuseni ngovivi utshela umyeni wakhe ukuthi uZethu sebasindise kangakanani. Uyasho ukuthi uZethu kunzima ukumzonda ngoba usesindisa impilo kaMpendulo kabili, kanti futhi naye wamsindisa ngesikhathi ephethe ikholera. uSifiso-ke wenza sengathi akayizwe le ndaba ngoba akafuni kugcine sekuthiwa nawe uyafakaza ingoba uyamthanda. Akupheli-ke lapho guys, uhambile umankonyana wayobhaka amakhekhe guys ngezandla zakhe, waqeda wawayisa le okuhambeni iklinikhi ehambisela uZethu. uZethu-ke utheme embona umankonyana wamane wamangala, wabuza ukuthi ingabe ingane i-right yini. Wathi hhayi, khululeka, indodana yami iyaphila. Ngithi nje angizokubonga Zethu ngokuthi-ke usindise impilo yendodana yami kabili, usindise nami. Ngampela umusa wakho siyawamukela, futhi-ke ngize ngakubhakela nanka amakhekhe ngalezi zandla zami, usuke wawahambisa kohlongwane nidle nonke. uZethu-ke uzivulile isikhaftini, wawanuka amakhekhe, wezunuka kamnandi, wangabe salinda waluma ugel. Waqede wathi hhayi, angisabonani ukuthi azofika ekhaya lawa, ngathi ngizowaqeda la. Guys, kubonakala nje ukuthi babangani labantu. Usho kahle umankonyana wathi bengicela uvume silungise ubudlelwane bethu Zethu, cela kube noxolo phakathi kwethu. Nangampela-ke guys, benganqaba kanjani uZethu, benganqaba kanjani? Wavuma uNtombomo. Kupheli-ke lapho umankonyana uhambile-ke wayohlala phansi laphaya kubo. Uma wakhe-ke naye ebhizi emoshoza la makhekhe akade wabhaka. Usho kahle uma wakhe ukuthi eyi, uyazi kodwa mabuyi, amakhekhe asemnandi kakhulu-ke namhlanje, yabo uma ulale kahle ubhaka kamnandi. Kwasho ukuthi ukhuluma yedwa, ujulile ngokomqondo umankonyana. Guys, ubuzile wathi hayibo mabuyi, uright? Wazithulela nje umankonyana eloku ehabula itiye, ubonakala ukuthi umqondo wakhe awukho endlini, ule majukujukweni. Hhayi-ke guys, umane nje wamphaphamisa umakho, hayibo mabuyi, ngikhuluma nawe wandiwaza nje. Wathi eyi ma, ngithule ngiyacabanga la, ngicabanga ngomshado wami noSifiso. Phela mina ngangena kulo mshado ngazi kahle ukuthi ngizoba sesithenjini, bengazi ukuthi angeke kube yimina ngedwa nje impilo yethu yonke. Yikona nje ukuthi-ke basheshe bangihambela phambili uSifiso benoZethu, bangiphuma emva kwendlebe. Iyona-ke into engicasulile leyo. Kodwa-ke manje njengoba sengimazi kanjena nje uZethu, wathi hayibo, usiyawamukela lo mshado wesibili. Wamane wasukuma wahamba umankonyana wangamphendula uma wakhe. Kanti ulinde uSifiso abuye ekhaya. uSifiso-ke guys, kuthe sekuyisekuseni eselungiselela ukuya ngasemsebenzini-ke, hhayi, wahamba emsebenzini emini wabuya ezo-check-a phela ukuthi indodana yakhe i-right yini, ayi wayificisa umqemane. Uthe sethi uyaphindela-ke emsebenzini-ke ngoba ubedojile phela, umankonyana wambamba ngesandla. Wathi indaba, wathi usamthanda uZethu? Wamane wasidedela isandla samankonyana. Wathi yabona-ke uthi ngihambe ngemsebenzini-ke ngoba usoqala le ndaba. Wathi cha Sifiso, angilwi nawe, ngikubuza kahle. Wathi yini vele, uyivuselani le ndaba? Yabona mina ngike ngaliphatha igama likaZethu ngesikhathi kugula uMpendulo ngoba ngiyitshela ukuthi abantu abadala bamfunayo. Kodwa-ke manje sesiyazi indodana yethu ukuthi iguliswa yini, so kulungile, asimove on. Ngiyakuthembisa ngeke ngiphinde ngiliphathe igama likaZethu lekhaya mankonyana. Mankonyana-ke guys, wamane nje wangasidedela isandla sikaSifiso. Wathi Sifiso, bengifuna ukutshela nje ukuthi mekuthi usamfuna uZethu lekhaya, kulungile, ngiyavuma. Singiyayazi inhliziyo yakhe, singiyamazi ukuthi umuntu onjani. Kona yebo kuzoba nzima ukuthi nje yabona kunezinto ekumele siyilungise ngaye. Yabona emva kokuthi guys athi kunezinto ekumele siyilungise ngaye lapha nalaphaya, ngiyazi usho ukuthini, mhlawumpe usho indlela agqoka ngayo, yabona ya, but-ke usho njalo waqeda wathi kodwa uyavuma. uSifiso-ke guys umane wandiwaza, wangaphendula, wangahleka, wangakhala, wandiwaza cause bengakaze alindele ukuthi umankonyana angase aphimise la mazwi afana nalawa kuyena. Guys, it's officially-ke umankonyana ugcine ethambisile inhliziyo, sengathi uZethu-ke naye uma emisele ngokungena lapha emshadweni wakubheka, hhayi useyitholile iy'busiso-ke zikamankonyana ekugcineni.
Akupheli-ke lapho guys, le koShwabi uMaNgcobo bekade eklina bedroom. uShwabi uchaje ifoni eduze kombhede. Themethi uthi uyayithatha ifoni kaShwabi, hayibo uyayivula password guys yamnqaba, kodwa kuyabonakala ukuthi ayikhona. Ugirl khona ayifunayo kule foni ngoba uyazi uNgaraje udukile and uyamsola umyeni wakhe ngoba uyamazi ukuthi unesandla esirafu. Hey, shuthi-ke uhambile-ke ugirl waya etavern, waqamba amanga-ke kuShwabi wathi kuneleli order lifuze ngabe lifikile leli order, hayi alilethwanga. Wathi bafonele phela, wathi ish ifoni yami ngishiyile ekhaya, yazi nje shiya i-charger futhi yabona nje anginayo i-battery charging efonini, bengicela bandla ungiboleke yakho. Wathi hayi yabona-ke abafazi, yabona hlezi ngithi charger masisekhaya, buka manje. Waqeda wayishaya i-password, esheshe uShwabi wanikeza ifoni uMaNgcobo. uMaNgcobo waya ngale kwezindlu, wavula ifoni, wabheka ama-videos, wathola ukuthi hhayi kunalama video abaloke bemthumelela-ke wona uShwabi kushaywa uNgaraje. Kavaze sapholisa amaseko-ke ugirl wafonela amapholisa, waqede lapho wawatshela ukuthi-ke ngine-information, kunomuntu othunjiwe endaweni yokuthi nokuthi phumani niye khona, nizomfica nje esaphila menisheshe nafika, ngoba ongenjalo hhayi impela bazombulala. Guys, thena nje esalibeka ucingo kanjalo, hhayi amaphoyisa bephuthuma-ke aya kuleso sigameko. Ngalana-ke uShwabi useletha abanye futhi obhuti abanehluku esimangalisayo bazoshaya uShwabi. uNgaraje guys, sorry. Theme befika-ke khona laphayana, hhayi basho ukuthi wenzeni lo, hhayi omunye wathi ayi asazi kodwa sinandaba, mekuthi u-double crosse inkosi yethu phela-ke enguShwabi kumele ayithole, ayikhothe imbenge yomile aphinde ayidle. Nangampela guys balanda-ke amampentshisi, balanda zonke izinto lezi abo eziyinsimbi ezilimazayo bathi bazoshaya ngazo uNgaraje. uNgaraje guys-ke bambuzile ukuthi ufunani, ufuna isidlo esimnandi sokugcina, ufuna ukuthandaza noma yini nje ufuna ukuthi sikwenzele nosizokwenzela before siqeda ngawo. Nangampela-ke bamdabukela-ke bathi bayazama ukumuva khona ezodla, kanti hey uyayazi i-kick of the dying horse, the last kick of a dying horse, omane wathambisa umzimba uNgaraje guys, engathi nje like uyethe uweak, kanti ukhokha wonke amandla lawa guys kaSamson, ngesikhathi-ke senikezwa-ke amandla akhe okugcina ukuthi awise zonke iy'ndonga. Funda iBhayibheli uzoyazi lento engishoyo. Umane nje wakhipha omunye u-left wesibhakela, omunye u-right wesibhakela kula madoda kade emqhuba guys, waqede wakha ngejubane, washaya amaphepha guys, wabaleka. Lapho-ke sebemjaha, angazi nokuthi bazomfica yini ngoba ijubane liqhamuke noNgaraje, nami bengayitsheli ukuthi emva kokushaywa kangaka usenejubane. Ungimangazile guys, njengoba ngisho ukuthi nje ushaye i-last kick of a dying horse, waba namandla kaSamsoni, waqede wabaleka njengonogwaja ebalekela ukusindisa impilo yakhe. Guys,